Round one. Yo, yithi mina ayilokhu ifuba Zulu limfihlo. uNkulunkulu ongempela usefikile kumele kukhudluke ithini. Ungcono ngoba sinayo imfifi ngapho namhlanje kufuthi imfifi. Uyibiza ngezimzini nakwini uyigundane usina kokuququda imqiqo. Yazi Steve, lokuzwa kuthiwa umuntu okushiyelele uyaphana ngesibungu. Futhi manje nokumphikela ngoba sonke siyazi ukuthi inamba uyisakaza ebusuku. Futhi manje ngisho nokumphikela. Siyazi ukuthi inamba uyisakaza ebusuku. Nawe siyazi ukuthi awusamthandi. Ukhala ngokuthi limnandi lelapho. Mina advice engizomnika yona iyodwa. Stop hitting le yankomo edala. Enza njengezayona engasashaya isigubhu. Very flop that was fed to shut out and change. Ungavumi ukulawula umfazi uyindoda engathi ukhethwe ngaphansi kwebutho leziyendala. Ukuthi bakhala kanyonini angazi. Sengiyobuza sigedla. Kodwa bathe mangibuye kuzoshintsha ukudla eplatini. Yena uzoyenza imovazi kanti cha sekugcwele inhlabathi kulendengane. So the next ungatatazeli lana sidansi themba. Sithi uyibona umaster mina ngizomnquma futhi igama lami nguJack. Uyishika ngiyagadla basikhathi phela. YiGemini ngi-2-in-1 isweet ngisawo. Lo muntu akayazi phela. Eza ngedwa ngabisokwenza ifeso. Jathi ukuluvunda ngimpela sithi ubuyuluke njengopelipeli. Eza kumsoni. Amphathanga ngishintsha yami. Songalenzi ukuthi anokuzathi sokwanezilezi. Awukushisa la wena mina ngokutshela baba wekushaya ngoba wathule ngokwenzela umlilo ngisho makukhule semibili inokho ngizokuqhubela la emetro egazi lakho kuvuselela upela amabhasi ama-on point ibrand engaswentisa umbetshe usumqalile ummele kodwa ekwaziyo emva kwanabek ngeke bephinde befika ushinto wami ngisho bengaze bekwanti usuyinyela wena lona ibleso uyinto ngingabonga ngithi namhlanje empiko zakho uzayithuza ukusuthula kusakhulumeki amathi abuyela kasifuba ngathi ngophuza isipuka sesingikubukela ukuthi uphupha engikawona ukuhlupha bengithewula nokubotha amamiliku ne-nice efuna ukusula amaqeda kumnyoza ngingabonga esiyinsizwa kumele sikwele ngeqala lokubhedlela umfazi sithi uthi usadonsa leso sigwebo sibe siqulise nini lokuthi uyinyono nempilo feda charge wangela sengayiluza le bhedlela amapanda kwazi kodwa namabhazi ami awuvale egalini ngafika phendula amabhaki laphasi Round one. Suicide on the last fight, where the three. I swear to Jesus, I'm here not to come out. Because Zion, that is kind, joining of Uxaza cow. That was in a jail. What woman do? Come on, then she's telling us. You got nothing to lose. I'm not going to fuck up. On a pen game, we shall get one long design a cooking oil and that is a nice song. If you pass our head, it goes with that and open the fire. Mina, she's a matter of in that case, who is a lot of our time in the shower. When I was saying on my pants, let's go to smoky boxer and let's get some out of touch. I'll continue. I'm a shadow of my patch. That bag never be tight. When I'm dwelling on where I want to go and the food is on my patch. When I'm on Jesus, I don't like seeing them this on the 4 pounds.
Isangoma esidumisa isiZulu uzodabula amafu. Angiyibox easy lapha noma. Wena ungabi inyanga yabafazi kumele uqonde ngo-August. Ahead of you. Khanda lakho wayilana nje ngiyacabangela. Every verse inomugo more than your purpose ozolahlela. So don't be next. Because I'm sure with X, must be singakusanganela. Your brain is trash. You making sense of singondi yalahlela. Your mind's dead. Nengondo yakho angisayingeni, you are not that open-minded. Your brain cells. I want to sport. I should be sentence I want you. That's because the buzz you're thinking about won't be able to give you life here. I swear. I don't fight there. As I'm young, this goes overnight of bring this nightmare. I'm right here. I'm saying I can't share. The shit is right there. I can box equally on every corner. Use the right square. You can take my whole circuit in it. Is this a fire round? Yeah. When you come along with my calculated moves, the shit don't count. When I defeat my dollar, it will be young. I'm a punchline now. I want Jen in the service. We just speak shit like I'm views and these are very high when I'm with Kalekis. Use high Kalekis. This demons are some more than Kalekis. So every hall and party sing that I'm not moving Kalekis. So the shit for me was so. Actually, I'm every level in Kalekis. So the producer of Brown, you're just doing the choice. That's how much was in Kalekis. So I'm in class, one is the shit, we stand up, so many hands of motion like Round 2. Urespektisha ngamathathu lawa ukuzokwazi ukuthola ithuba yokuxhumaxhuma ukwelepe kwepika ajabulele nabantu ekwenza isikima nawe ngokuqina ukudabula iy'kimba mase uyaqimba ujabule kwenze nebhluku evenila stiliyane endala nomthinsila uhlingise ngathi unefika ngoba lento kwakhe ekwenisani ikhona ubufakazi balokho ukuthi kuwo wonke amathekhambi yena uthi uthanda indoda ifamela mncane kakhona namhlanje awekho amahuphu asibhali ingoma enendela ngomotha kayingithuso umsindo wezinja ngiyijwayele manje msindo umtshado lwami ngishiye iredioni idlala ipop ubamilakona ipop senginamabhunya mjoboni kwambulo okuna uzubulo ashuvele etabeni Gobhozi isikupha sefu kule mpisi ifundisa lelibhojozi abebumbulu bazokutshela ukuthi omakhanya bebhonje okuthize balandelwa woshozi so ayikho lento yenzayo uyafosa uma kuthiwa izimzimu phila ngegazi suke khona ukuthi ulingisho esesikhathini uyayikhotha ukathi le gcobe victory yakho uyayikhona ekuthineni la kuzothiwa phakamani ngibongela umanqoba ukande esitabane bafetha usipincile indlela sey'gokonje zokufika induku namhlanje uzothola omunye utrinini uginqa igulu ngomshaya kuze kukhishwe abafana kube ngathi kuvikwa izulu isipima ngempela wabantonaphi isimzimlishino kodwa-ke ngoba uthi uyilona ya-understande why kodwa le nkomo yentombi yakho ekhiphe iduku wena umthela ibhekhi so angilidingi igqubu kodwa-ke nawo uyintuza if usemathandani ngempela wayengakaze likumile igqubu bro mina ngiyazazi nginenyawo and ngingayiphalazi
and mingalinge ngiqaphela amanga ukuthi uyaflow yawazi umehluko wokugeleza nokuxhathaza manje abakazi bathi webhadamu ngiyaqhawaza ngwengijingiwe mthoso mangabe enza godi uyaqhamatha yeyona ndlela wena oshaya amabhanji kozingakubrobarobha hayi nawo nefani uyabhola kuyasho ukuthi wasemlazi unakho ukubhola bhola kusamele ukuthi usibhona bhona kodwa-ke masina amaphazi ufike ekhaya inkinga ukuthi utransport wawubona wona lishilo ngathi ngempela yahlula igama lakho usimu i-shortwet kazimbabwe ingakho namaphazi akhe ephuwa elimpenami acisha impela lami livunywa amagangster ngakini ngathi right hand inamba yegitsa Round 2. I said, yo, you feel super the planets are pro you hype. Checkers. Picking on me, you can pay. I'm not sporting as a pan. Even if we spar, see them withdrawing, yeah, there's a swap. I take cash and carry it. I scream in your face, oh, I'm so far. I'm sure people there. Okay, this is someone who is singing over the side. I'm calling about the band, I'm not just saying, come on, I'm off the wall. Swing the names of the king, you shall be power outside. This cool lad. Remember what this woman paying us down. Tell them, tell them at the other side. Pay the one higher, this people must not. Enough with detail. If you want to grab I'll still be shaking the ground. Why more than let them know what I'm on this farm? Who Panaman, my God? The other side. Who Panaman, my God? Who Panaman, and what I'm going to show up. Like this, any answer manufactured there, that's the answer. It's how my Eluma shows less time, I'm not I'll bet you who's your stuff. I see why wash out companions me back. We are champions who the concert. And he passed I was in none when I first the park. Who show 5, now we can do 5. Depending on the hour 5. How will we show 5? Don't you know what's the 5 minutes up there? The Bible was playing down the school and as far as I in the break card. Was it done with any new sharing the Israeli and the China? Then what is the kind of pin? Where is the protection as a sort of manifest kind of pin? And they continue to talk, but then you wash and inside me. I'm a fine lack of China when I get so. You carry a gift pin. When I must say, I'm also a smell of work there. And it's fine for them. Who was it? I'm going to try to have anything. When I was sure I was in line. So now I'm going to be now I was supposed to now I wasn't making a level pay. Jingle. Being able to release a Muslim Chinese. When it is staring at you, okay, I'm going to shine in the tree. I'm overtake. Just be kind and see. I'm overtake. Just be kind and see. When I saw you from a mile away, I'm not driving on the Akin. I can pronounce the line of a deed in a woman who tweet. Money talks. When I was one day, if I said I'm going to see it, so sweet, what's the so I said I had seen it down, but was a pajama to eat. No one of the young children, you were she's at the madam as a beauty, they are forced. That's the idea that he can see. What's the two meeting? The end of the day, what I was to a caution, what I'm not. Only one and I showed them on and got lost. When I was at the school, no play and the energy had been worshiping a line. Stop! So I'm full looking at feel at home. Then it is a corner, it's a 10 of Palazzo Falls. Now we are market. When I was in a bed, I was sure.
ukhuluma ngedelivery into engenayikhoda yazi umsisi khona awazi lutho ngerecord naye ukuzikhoda awunanhliziyo nala nje usubhokwa yikona ukuthi le card usengokujoka let's go Round 3. Shoma mulala icheri yakhe ngamanzi orange ngenzeka mhlawumbe kufese nguThomas. Sathi ukukilo wekwesipawu. Bathe kumina uDope ngathi wo ngizomudla ngesamahale ngathi kufika ameshe ngine happy hour. Sona lokho kukhotha umthondo kaMbhizi sibona manje lapho uyimomishi. Yangizama ukusho ukuthi you used to be a Dixaka kusamele yochaza we I do it. Manje uyakhuluma mina ngizokutshulisa. Ngishiya uDunyela ulahlekelwe network engathi satellite dish ethi ukukhava ngo2 liters. Akutshela ukuthi ungathembuli ngekhela yakho ngoba bonke labo osasco ostateni omthe abanye abakhotha zokwinisa ungapayizeli mina ngoba ibhali ngayixekisa manje kunika itambende ngayo ngifemhlane ukukulekisa ngona mabhanti urepresentative itengithandayo yakisheshisa ekuqaleni ngishilo izingakelo obala-ke manje kodwa ekuqaleni ngishilo ngazi ne-$100 so yekela ukutebhisa mhlawumbe wefisidluwo because uyabona ukuthi uzobosha vele phela ukumisa wena into elula ubona nange-awanti esizoyithola umnyisa wena into encane ubona nange-awanti esizoyithola umnyisa wena into encane ubona nange-awanti esizoyithola wena zokuphema ingozi ufuza igazi wahambe ekhaya ufuna ukutshela umfansi ayikho leyo naye zame nkosami ukududuza ngokuthanda uyithola usumphakathi kwamathambo ubovu njengepeteni nomele usheshe wayigcoba wasukela inkunzi ezokugcoba yazi bafethu ngiyamboka usefile kushoda nimshuthe nisendele ubandla khisi khona ezomkhoza after this break ngizongithandaza wenze njengamaselebha angakini osimamali bayazi mofuna ukuphumelela ngomculo cela uNkulunkulu osenayo. Oh damn. But when I win you, vocalist, shine on the middle beat because she's everything. Round 3. I said, Yeah. so give up here and tell you who the good life. Why, Jan, I put no woods in. Who the book again? You want a bad long arm. About how them service man a man. When you have a good game, I won't call major. But Miss a major, no one matter of who may value. Then you on you on the woods who done like this and the skits are that's canteen. And the high and husband as a sort of that's how my notes. I'm telling my coffee, yes, I'm saying. Who are you? Young on a boat. Is to them out of what's the set just give. And I put me now. I'm sure another podcast with my youngest are disgusting. When I'm fishing around the woods, no Saturday is a dog. Yes, you always ask for something. Understand, we're not it. Only about that, the whole of course, you have it's high. It's not you, but you don't want no party. They just want to go out to the station. One of the banda and don't let you come to see that. When I'm not there, I don't think you raise or when they say, no, laugh, who work at them season, she will one of them fences. I don't think that. I don't want it. Okay, let me tell you that. Once I was done, Padas Quaco, no more. And then the Nakabana or Alcaz and Natandana, Nankaba.
inyoka nokubasingile sikwazi unentwana engabe wafetshelwa wamtshela ukuthi wena ukhetha ukuziphothela indaba yamathandana yakhala wenzakalani bona wasa wamlala even though emqondweni wakungazange wasabalala kini ngigcine nanda nenanda wona wasa wamlala even though umqondo ungazange wasabalala kini ngigcine nanda ngigcine nanda kwenzakalani kwelakhe mama Isida usaba ukuthi somthatha sithe ithatha lomntwana indaba isetheni isangojeba somuntu ngamfaka online izokhala you should upload mhlawumbe nathi singaqala sitshayele izandla yena phela abantu abangena kusasa namhlanje umngane wakho uyangi uzokulala ubuthi ingane le bheke ibhanile ngile kade ezokubamba ngibhob in everything you lie on uma ngisukeli ngoba izojama ungangihambela phambili still doesn't mean ukuthi leyo attack izokhamba usiko uma uthi lento uyenzela ikhaja don't take it for granted siko yona lento ebisiholele emnganeni nase sasa isiholele emnganeni sasa kulababheki iliyona ebisiholele emnganeni kade sasa kulamabheki engawawinanga kulamabheki engawawinanga kuwinanga isingisi samhlaba iqiniso ukuthi ngirocky rampage uJoji usizo bamfighter yazi rampage wamazijaji I fucking do. Lalela, I got bars and trusted flows. I'm giving you a shot to tell all that. Into yenza mina nawe singathelelani ukuthi la sambila kokhosta isiren and vele nami ngumuntu wamanzi. Ngaphandle ukuthi uyahlupheka nomhlupha ngani. Uzothelela abani ngani njengoba usa imithi esidwa. Uma kuhlupha sokuhluphile kushoda ngalokufa kwanamhlanje usika malakhula. Noma ngabe ke akekho umuntu kahle uma wakhe sakhe ngayimthanda. Akubona ukubaluleka khali ukusho noma electricify makunjalo fanele ukungisa ngamawelana emithando ithe akusikona ukubaluleka ukusho noma electricify makunjalo fanele ukungisa ngamawelana emithando time Yo, ukube indoda noma ubudoda buchazwa into eningi noma bethi awuyona uyiyona bengakukhohlisi iningi izinto eziprove ubudoda noma ukube indoda ukuthi ezinye bayayiziba ugcina uyibone ngathi awuyona hluka isimo usiko kanye nesikhathi